Sanibonani zithameli zeNgonyama Trust TV. Sila eHilton Hotel Anyo namuhla kumhla 14 April 2025, usuku oluyingqophamlando emlandweni weNgonyama Trust. La sizosayina khona isivumelwano nenkampani uMast, okuyinkampani eyakha amathawa amaselula. Lesivumelwano sizokwenza ukuthi ingqalasizinda yokuxhumana ey'ndaweni zasemakhaya ithuthuke ngenxa yokuthi uMast inkampani enkulu kunawo wonke la eSouth Africa engaphansi kuka-Vodacom, okuyiyona esinika ukuxhumana okuhle kwamaselula. Lokho kuzolekelela kakhulu emphakathini ngokuthi ikwazi ukuthi ithole ithekhinoloji noma ubuchwepheshe bezokuxhumana besimanje manje ukuze kuthuthuke iy'ndawo zasemakhaya. Ngizobuya nginazise ngokuthi ukuqhubeka kosuku kuhamba kanjani ngokusayinwa kwalesi sivumelwano. Hlalani nilalele, stay tuned.